Siqala ngezingena manje ezithi Isongeso wamadoda angaphesheya. Ababukeli bethu bawathumelele amavidiyo abo ephawula ngalolu daba. La emhlabeni uyolitshala uxolo uvuna inzondo. Inqolobane igcwale izibozi. Ngoba sekwenze njani? Yabona lo muntu wesifazane othandana naye. Ehhe. Ilokuthi hayi one day uzoba unkosikazi awume hayi ena akafuni ukuba unkosikazi wakho. Ubuka nje umpompo ovuzayo. Lento yakho yokuba kind, lento yakho yokuhlonipha noma kungasafanele, lento yakho yokuhleka noma kungasafanele, ukwenzela ba? Uyanyanyisa man. Lo phiso omncane wenhliziyo esele naye ufuna ilimali. Cha! Ikulimazile lento yokucabangela abantu. Ungavumi ngawe please. Ungavumi ngawe protect your peace. Awunayo omunye umuntu ngaphandle kwakho. Yabo lo mndeni wakho ocabangelayo, hayi mhlawumbe ngoba abakasebenzi la ekhaya, abayimisele ngokufuna umsebenzi. Hey le inzima kakhulu le. At some point nawe you have to learn to defend yourself. Mina nginenhliziyo enhle kabi. Awu siyakubonga nathi zakithi. Kodwa ngithanda umuntu ongithandayo. Futhi ngizonda umuntu ongizondayo. Hey, ungakhohlwa ukubuyisela okubi ngokubi. Treat people the way they treat you. Inkabi nje kasazi ukuthi hayi le nkabi le inkabi ephilayo elight kodwa nje into enayingayifuna akayifuni. Gelekeqe. Yabona manje umuntu ngimnika iside alideservayo. Uthola lokho kumfanele and ngikhuluma the way akhuluma nami ngakhona. Ngimtreat the way naye angitreat ngakhona. Abangiphethe kahle ngibaphethe kahle. Abangihlukumeza abangihlukumezayo nami ngiphezu kwabo. Lalela mfethu yabo uma ike wakwenza okubi. Ehhe. Nawe menza okubi. Qala nje manje uyifundise ukuthi ukubuyisele okubi ngokubi. Akekho umuntu owazela uzoxhashazwa la. Zijwayeze nje ukubuyisela okubi ngokubi akube yinto ehlezi ikhona egazini kuwe ukuthi uma ike nje wangidakelwa nami ngiyamdakelwa ngaphezu kwalokho angidakelwe khona. Iso ngeso. Ngoba konke umuntu akwenzayo kuwe usuke ekucabangile, akakwenzi ngephutha. Uze ungakhohlwa nje ukubuyisela okubi ngokubi. Mayike nje waqala wangathi uyaqala ukwenza into embi menze okungaphezu kwalokho. Yabona nje kulonyaka sisebenza ngempela lento yokuthiwa akubuyiselwe okubi ngokubi ngoba Isemhlabeni la siphila emhlabeni asiphile eBhayibhelini. Siphila emhlabeni wezoni asiphili nengelosi. Lonyaka sibuyisela okubi ngokubi impela ke. There's no honor in ukulokuvumela abantu belokhu bekuxhaphaza. Ulokuthi hayi bazobona abaphansi nabaphansi bafuna ukuthi uqale manje uyilwele. Nina nisijwayela kabi ngoba nakho nithemba ukuthi nizakhuluma iBhayibheli lama sezinikhalela. Buyisela okubi ngokubi. Isemhlabeni la asikho eBhayibhelini. Angisalokhu ngicabangelana nabantu mina banganendaba nami. Hayi nami ngibuyisela okubi ngokubi. Uyabona ngeke ngimbuke nje umuntu uma esehleka nami ngiyahleka kodwa hey mina ngikhohlwa bafethu. Mina ngazi wena ke mina. I can forgive you but I'll never forget. Ngazi wena kahle. Ngiyacela save le nhliziyo yakhe encane esele. Kahle ke ngimcacisele kahle ngesiZulu. Funda ukuba nama limits ekunikezeni. Why usho njalo? Ngoba abathathayo abanawo ama limits ekuthatheni. Awothi ngibuye futhi ngibekele ngesingisi sakhe. Give us should learn to have limits when it comes to giving. Why? Tell me why. Because takers have no limits when it comes to taking. Hey! Yakhuluma indoda. Siphetha ngezithi Uyigade njalo leyo nhliziyo yakhe enhle emsulwa futhi ingenza abantu abasondelene nawe bakwenze isilima uzubona. Ngiyacela save le nhliziyo yakhe encane esele lo phiso omncane wenhliziyo yakho elimele ilinyazwa ukuthi ucabangela abantu futhi ngeke ubasola abantu uma bekugila ngoba vele ubucela obani. Yasho yedwa. Ubuntu mabande mbukeli sikushiya nemfanekiso. Ngikhomba ngenkanono dubula sodubulana wempe dubula sodubulana wempe wangikhomba ngenkanono dubula sodubulana wempe Ivale mfana. I'ma take a drop, coming for the top. I'ma be that King Kong, can't nobody stop. Y'all ain't ready for me. No one here is safe. Dango.